sihlele emakhaya. Hayi le COVID le idlala ngathi. Ngcono nje kube sesikoleni nje asiborekile nje kanje. Hayi mina ngikhumbula esikoleni nesekunje. Yazini bafethu ngine-plan asidlaleni isikole nje khona kuzoba mnandi sibone ukuthi kube sesikoleni ngabe senze njani sizama ukufunda khona sizokwazi ukufika esikoleni sisa right. Makho mnganana uzofunda. 2 plus 2. 4. Yeah, good. Hey, kanti nayazazi ibalo. 4 plus 4. 6. Hayi ngeke. U4 plus 4 is equal to 8. Yes? Yeah. 4 plus 4 is equal to 8. Let's see what is so fancy. 6 plus 2. 10. Hayi ngeke. U6 plus 2. U8. Awubona u10. Yabo? 6 plus 2. Ngisadlala 10 ekuqaleni 4 plus 4 8. Manje suthi u6 plus 2 u8 kanjani?